Yo bafethu siyophoyintu basulangazana umntolo umshikilana umbotho udla ngamandla malandela intombi singizeke noma ingenamali imali wena bafethu. Hello Njani? Yaphila njani? Ngiyaphila nami. Okay siba igama Asanda langa. Asanda bani? Asanda langa. Alright. Hayi ngiyakuzwa mase. Okay kancane ngene. Mamizi. Face yabaleka wafase. Good man Ukraine. Ukraine. Okay so that's why come. Uthobisi. Zobis. Khona kena la brazos. Awazi baleka mamizi. Awubaleka mani kancane mfethu. Kancane. Okay sure. Good man unjani umamizi? Unjani umamazi? Hawu right hawu. Uto fresh, uto njengoyinesi. Yabuza uthini? Uthi ngathi unesi mate indlela fresh ngayo. So bhekela my brother. Yazini can you share a hand? Yakwazi ukushayela brother? Akwazi ukufundisa. Ya. Yazini brother uzofunda namhlanje ne? Okay, hayi wena uzofundisa futhi. Awuna nkinga. Ushamba kwakho Uzoshemba kwami? Bhekela okay. Bethu. Okay wena xokhulunge noma yini umncome nje ngendlela ayiyona yabo umbambisa imic Kusho onke ngiyathanda ukubona umuntu omuhle njengaye nje ngibambisane naye bese othandeni. Yamuza uthini uthi one day bese uyafisa ukuba nomuntu omuhle njengawe bambisane bhekela mes Cayibambe kancane bafethu yabaleka bafethu inana ungayicisha yazinda yami good man akonakala good man ne nakala good man uzomthola umuntu ofresh ne Sure. Okay bras mamizi kancane okay bras kulungile bras udanke ne showcase good man okay nceso okay upload nikalam